Ya singasho kanjalo ukuthi bese kuyisikhathi sokuthi ngikhiphe iqiniso. Because lento siyenzeke ngicathi ugogo akavelanga ethi washona. Wabuya kumina ezothi angigonyuluke ngikhiphe iqiniso ngisho ngitshela umndeni ukuthi kwenzakalani. Akavelanga kwenza lokho. Lento into esanda kuqala ngicathi ina-6 months iqalile. Ugogo akafiki kahle kumina. Mefika ugogo uyangikinya. Ha, uyakinya? Uyangikinya ugogo. Athi angikhulume iqiniso. Ngisho ukuthi kwenzakalani. Ngoba abantu abaningi babekholelwa ukuthi kungenzeka ukuthi ubuthakathi, wafakela uvutha, into ekanjalo. Kodwa kulona lokho iqiniso uyangikinya ugogo. Athi angitshele umndeni iqiniso. So manje ngibona ukuthi hlampe nami lo mthwalo lo ngoba ubuthongo angisabulali njalo mase kuzohlwa. Angikwazi ukulala sengize ngaqala nokusebenzisa ezinye izinto engangacabanga ukuthi ngangizoyisebenzisa sengize ngaqala nokubhema ugwayi. Ngokukhulu ukuthobeka ngicela uphinde ngithatha le thuba kubingelele imbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni. I am uMlangeni uMagasela. Njengoba kade ngichazile ukuthi njengoba sila ePortshepstone bafethu sihamba sihambe kodwa usisi uzosichazela yena ukuthi uqhamukaphi ngoba phela sisahleli la. Angisazi noma kodwa lapho kade kushiwo khona. Kamdweshula sekeni kodwa lapha ade eshiwo khona usisi khona. Njengamanje nosisi uzosichazela ukuthi uqhamukaphi. Mina uMlangeni Magasela ngokukhulu ukuthobeka ngizothatha ithuba ngimnikeze ngimbingelele ngimamukele ohlelweni bese ngiyamcela futhi imbukeli ukuthi akubingelele nawe. Sanibonani babukeli be-Black Life TV. Igama lami nguNelisa Ngwambatha. Ngiqhamuka endaweni yasePortshepstone eMehlo Mnyama. Siyabonga Sithando. Awuvela uhlale phezu kodaba Sithando sami. Usichazele ukuthi yena yini eyenza ukuthi usibhalele kwa-Black Life TV sasafika la ePortshepstone. Okokuqala ngizobonga ithuba lokuthi nibuyelile kumina. Yebo. Nginenkinga. Shuthi ngo-2024 kuye kwahamba ugogo wahamba kabuhlungu. Wahamba kabuhlungu ugogo. Wahamba ngendaba ekhandlela. Ugesi wawungekho. So hayi ukuthi ugesi wawungekho endaweni but ugesi wawungekho ekhaya kwake sasiphelelwe ikhadi. So salayithi ikhandlela behlala nogogo. Semehlala nogogo kwafona umuntu wami ngizothi boyfriend yami. Semekufonela iboyfriend yami icela ukuthi ingibone ngaphandle. Ngahamba ngayibona iboyfriend yami ngaphandle. Mengibuya so ngingakabuyi. Ngizwe ngabantu sebememeza kuyasha kwa boyfriend yami akukho seduze kakhulu kuthe ukuthi ukuqhela kancane. Ngizwe abantu bememeza bethi kuyasha. So mengithi ngiyafika umlilo wawusumkhulu and ugogo wayengeke asakwazi ukuthola usizo ayesephelele khona lapho. Into edala ukuthi nginibhalele ukuthi ugogo uyangihlupha angisalala ebusuku. Sengifuna ukuconfessa, ngifuna ukuchazela ubhuti wami. Ubhuti wami umuntu engakwazi ukukhuluma naye because besihlala naye nogogo soba 3 ubhuti wami besebenza ke. Mina bengikwazi ukunakekela ugogo ekhaya. So manje sengifuna ukuchazela ubhuti wami ukuthi ugogo uyangihlupha ngoba ugogo ekungihlupheni kwakhe uyakhuluma asho ukuthi angikhulume ngisho ukuthi kwenzakalani. Isiphi isizathu sokuthi ugogo aze alothe. Yo, indaba yakhe inzima. So ukuwa kwekhandlela ngashisa umuzi wonke. Depend ukuthi usekhona around. Ugogo wayesewumuntu ongasakwazi ukuhamba. Ugogo njengoba engasakwazi nje ukuhamba. So imina obehleze emsiza. Ukuthi akwazi kufanele ahamba endlini encane, kufanele mhlambe adle imina nje umuntu wayekhona umnakekelayo ugogo. So ngokucabanga kwami
ugogo mhlampe wazama ukuhamba ayocisha ikhandlela ngoba wayesebona mhlampe seku-late. Ngokucabanga kwami, nami angazi, ngicathi mhlampe wayezama ukusukuma ayochama, mhlampe lawa-ke ikhandlela cause kwakukhona nezinto ney'ncwadi zami zokufunda laphaya, kukhona yonke into. Ngicathi kokheleka kanjalo. So njengamanje ufuna ukuthi uhlambuluke kubhuti wakho, Yebo sisi. umazise ukuthi kwenzakalani, Yebo. ukuthi ugogo ashone. Yebo sisi. Kusho ukuthi sonke lesikhathi akekho umuntu kade azi ukuthi kwenzakalani ukuze kuqhamuke umlilo lapha ekhaya. Cha, akekho cause le ndaba bengakaze ngeze ngiyixoxele ngisho umuntu omnganami. So umuzwa iy'nsolo zabo umndeni mhlampe nomakhelwane bayithi yini eyenzakalile awazanga? Bona phela ngokwazi kwabo bazi ukuthi ugogo wawisa ikhandlela ngoba wayezama ukulayitha, ngoba wayezama ukucisha, bazi kanjalo. Abazi ukuthi imina engashiya ikhandlela eduze kwagogo. Nami lento ayenzekanga ngenhloso yami. Ojaha umfana wena. Cha sisi. Ngiyadlala. Yebo. Ongajahile umfana kwenzeka iphutha. Yebo, kwaba iphutha. Ibuhlungu kakhulu lento i-sensitive. Angazi ubhuti wakho uzothatha kanjani lo daba because ukudlula nomuntu omdala emhlabeni into enzima kakhulu. Yebo sisi. And futhi leyanto iphutha lalingenzeka ngisho noma kuthiwa wena wawungekho, kodwa-ke ngoba nawe yasho ukuthi ugogo lebethu isho kwenzakalani uma ifika kwenu. Vele usho. Mhlampe futhi ucabanga kwakho ngoba ufila guilt. Akubona yazi uyayiphupha into oyicabangayo. Le nto angicabanga ukuthi ngisuke ngiphupha cause into engisuke ngiyibona iyenzeka. Bukele Black Life TV, lolu daba sensitive kakhulu. Asazi ubhuti wakhe ukuthi uthatha kanjani udaba ukuthi azi ukuthi ugogo wadlula emhlabeni ngoba yena wenza iphutha wamshiya nekhandlela. Emva kwalokho wahamba nomfana, wasethi esehleli kamfana wezwa-ke sekuthiwa kuyasha. Mefika intombi endala engasekho emhlabeni. Asazi sicela sive lesenza kanjani simlanda ubhuti sizwe uzothini. Welcome back mbukeli Black Life TV ohlelweni lethu luthi izinkinga zomndeni. I am Langeni Magasela. Ngisakhona la eNPS bafowethu chilling with imndeni. Bachaza udaba labo ukuthi bahamba kanjani, kuthiwani, kwenzakalani, sisuka kude. So kaloko uthi ngathi nako stenge, hey guys, mina ndokusebenza la ekhaya. Anyway, sishoda sibangise eDubai nje. Yabo just. Bokhulu ukuthobeka, ngicela ukubingelela ubhuti ngikwamukele. Sawubona unjani? Yebo, ngiyaphila sisi wami. Ngiyaphila nambhuti wami. Ngicela bandla ubingelele umbukeli Black Life TV uzisho ukuthi uba wakwabani. Sanibona ababukeli beBlack Life TV. Igama lami nguSiphelele kwaKambatha. Ngikhona la ePush-Up Steam. Okay. Bhuti wami, usisi wakho kunodaba nje afina ukuthi akwazise lona. Ngicela ukumnikeza nje isikhathi ukuthi akuchazele singamoshi isikhathi. Yebo. Sanda sami. Yebo sisi. Hlala phezulu kodaba. Siphelele mntama. Yeah. Bhuti omdala. Ngibhalele le show Black Life ngoba nginenkinga. Uyakhumbula angithi ukuthi ngo-2024 kuye kwadlula ugogo emhlabeni? Yeah, ngiyakhumbula. Ekudluleni kwagogo angikaze ngithole ithuba lokuchaza kahle ukuthi kwenzakalani. Ugogo ngesikhathi eshona kwaba nokuthi ngafonelwa uNqobani. So uNqobani mengifonela ethi cela ngizombona laphaya. The time sasihleli la ngangihleli nogogo. So ngesikhathi ugogo ngihleli naye ugesi wawungekho. Ugesi wawungekho. Ugesi mungekho. Mengifonela uNqobani ngiphumeke ngihambe ngokuNqobani. Ngangazi ukuthi ngizosheshe ngibuye. Mengazi ukuthi ngizosheshe ngibuye. Ngafika uNqobani useyanqaba ukuthi ngibuye because uyamazi umuntu ongidlavini. Menqaba uNqobani uthi ngibuye. Ngigcina sekuba umuntu ozolala khona. Ngithe mengizwa ayibo
Laba abantu bayamemeza, abanye bayakhala. Sinyuke-ke ngimcela ukuthi angiphelezele cause ngabona ukuthi isekhaya laphaya. Mengibuya sengiyafika ekhaya kuyasha. Imali shuthi wena uzama ungitshela ukuthi ugogo akekho nje ngenxa yakho. Angeke ngisho kanjalo ukuthi ugogo akekho ngenxa yami. Ugogo bengimshiye eGadoba kade mina ekhaya. Wayegadwe yimina. Angeke ngize ngisho ukuthi ugogo wahamba emhlabeni ngenxa yami. Okay, sana sami sawusumtshela ubhuti wakho ukuthi ugogo uyakufikela ngephupho njengoba ade ungichazela. Athi khuluma iqiniso. Into ebuhlungu kakhulu manje sengibhekene nenkinga. Ubuthongo angisabazi ugogo uyangifika ebusuku and ugogo mefika akafiki kahle. Hayibo, shuthi ugogo kuba kafiki kuwena nje ngabe asisazi shuthi le story. Cha akukho kanjalo. Nakho phela 2 years 2024 2026 manje. Bengihlezi nawe, khuluma nawe, xoxa nawe, ngikufonela, ungifonela. Ya singasho kanjalo ukuthi bese kwesikhathi sokuthi ngikhiphe iqiniso. Because lento siyenzeke ngicathi ugogo avelanga ethi washona. Wabuya kumina ezothi angigonyuluke ngikhiphe iqiniso ngisho ngitshela umndeni ukuthi kwenzakalani. Akavelanga kwenza lokho. Lento into esanda kuqala ngicathi na 6 months iqalile. Ugogo akafiki kahle kumina. Mefika ugogo uyangikinya. Ha. Uyakinya. Uyangikinya ugogo. Athi angikhulume iqiniso. Ngisho ukuthi kwenzakalani. Ngoba abantu abaningi babekholelwa ukuthi kungenzeka ukuthi ubuthakathi wafakela uvutha into kanjalo kodwa kulona lokho iqiniso uyangikinya ugogo. Athi angitshela umndeni iqiniso. So manje ngibona ukuthi mhlambe nami lo mthwalo lo ngoba ubuthongo angisabulali njalo mase kuzohla. Angikwazi ukulala sengize ngaqala nokusebenzisa ezinye izinto engangacabanga ukuthi ngangizoyisebenzisa sengize ngaqala nokubhema ugwayi. Because ngisuke ngicabanga ukuthi mhlambe ngizokwazi ukuthola ubuthongo. Ubhema ugwayi luzi. Insango. Yo manje yo. Okay, yazi ngizama ucabangani ukuthi kwenzakalani lapha yani. Mina ngokubuka kwami bhuti wami ngathi usisi washiya ikhandlela. Ugogo wayemuntu obuthaka yini ogula kakhulu. Yes, ugogo bengakwazi ngisho ukuhamba. Bese gugile because of age. Yes. Bese khule kakhulu vele. Lezifo lezi zabantu abadala. Badala, okay, I hear you. Mina ngisola ukuthi lana angisho ukuthi kuyikona. But ngiyahlanganisa istory ukuthi ushiya ikhandlela vele ugogo akakwazi ukumuva kakhulu. There is a possibility of ugogo wamemeza mhlawumbe edinga something wathi emuza ukuthi akekho. So mhlawumbe ngesikhathi ethi uzama ukuthi mhlawumbe ezama something ukuthi asuke noma athi uzama ukusukuma kwavele mhlawumbe kwawe izinto ke kwase kuqubuka umlilo. Yes, nalokho mhlawumbe kwenzeka. Angifuni nami ukuqamba amanga. Kodwa manje mina nangu umuntu engizomblame because isoka lakho uyalazi lo muntu onjani. Kufanele angaphumi ngoba ugazi umuntu at least noma kuthiwa ngoba phela ngangeke ngithi nama kangaphumi. At least enze sure ukuthi ucishile ikhandlela. Ngcono ngoba kwase kumnyama vele. Ngangeke ngikwazi ukushiya ugogo ebumnyameni. Ngangeke ngikwazi. Noma kuthiwa ugogo wayegula inkinga amehla ayebona. Ungashiya umuntu owazi kahle ukuthi akasuki la aye lapha. Ugogo bengathanda ukuhlala ebumnyameni naye usiphelele uyakwazi lokho. Ngikwazi kahle kamhlophe lokho kodwa ngesimo sokuthi lo muntu wakho wena uyamazi ukuthi umuntu kanjani. Uphela lo muntu usafanana naye manje. Cha sisahlukana. Abanga nje uswazi wahlukana nohlukana umuntu ayabona nje mfethu awubuyelane naye. Inkinga nje yodwa lena. Uyazeni ukuthi ugogo wacishe washona ugogo washona njalo hayi nokuthi wacishe.
Uyazi kodwa vele vele le nhlobo yomuntu ongenandaba, cause even noma ngingekho right ngangakwazi ukukhuluma naye. Ayikho into engangikwazi ukuyikhuluma naye cause vele le nhlobo ayiyona ngangithiwa Into umuntu engizwisa ubuhlungu omdlavini. kakhulu mina, cela ungilalele. Into engizwisa ubuhlungu kakhulu, uyazi ukuthi indlela ebengisafarisha ngayo for nina nogogo. Ayikho into ebengingakwenzela yona. Ngikuthembile. Kumanje ngisey'nkingeni, ngisey'kweletini kumanje. Ngomashonisa ngiyakhokha, iy'mali engingazazi ukuthi ngizoze ngiqede nini ukuyikhokha. Mfethu, sorry. Namanje nje kulo 2 years lo, ungangitsheni zonke le mfihlo engifihla, uyazi ayikho into engingakwenzela yona. Ngisho kuthiwa kunzima kangakanani, ngiyazama ukuthi ube right. Ngiyaxolisa mntama. Into enjena-ke izomiswa kanjani ukuthi mina angithini, cause angithi uyazi ukuthi bakhona o-anti, khona umalume. Into edala ukuthi ngize kube uwena umuntu engikhetha ukuthi ngimlethe la. Ngoba bengazi ukuthi umndeni ngeke uzuphinde ungamukele meke wathola iqiniso. Mhlampe yabazo anti, mhlampe bazogcina bengixosha. Njengoba sila nakho Ngigcina nje ngiswele indawo manje yokuhlala. bazoyibona nje leyo nto leyo. Ngiyazi ukuthi bazoyibona kodwa ngithe mina njengawe mntama bengifuna ngiqale ngikhulume nawe kuqala ngoba wena uzokwazi ukungi-understand. Awufane nabo ngoba indaba usungifaka emangeni manje akho manje. Kuzothiwa phela le nto besiyiplana sobabili. 2 years, isikhathi eside kabi 2 years. Kuzothiwa besiyiplana phela le nto nawe. Ngicabanga ukuthi kodwa into ebalulekile for ugogo ukuthi ikhulunywe iqiniso ukwenzakalani. And I don't think ukuthi yena usisi noma likhona iphutha lokuthi akhulume iqiniso ukuthi ingoba bizomfana kodwa Uyazi mina intentionally ngingamamukela, le ngifuna ukuqamba amanga udadewethu. Anginayo omunye umuntu manje emhlabeni. Uyazi ukuthi asinababa. Ngingamamukela mina. Sure. Kodwa labantu abadala abasele lapha ekhaya angiboni ukuthi bazokwazi ukuthi bamamukele. Uqinisile uyazi njengoba esho kanje. Kodwa futhi nogogo wayesemdala. Yes, ugogo vele besemdala, besefana nengane cause bekuwumuntu nje ohlezi kodwa sisho ukuthi egadile. phela afanele angagadwa. Yebo. Ngoba futhi kwakhona umuntu okwazi ukuthi umgadile. Yena wayengafiki ngando esikhothini wakhe mina. Bekuwumuntu ebesijwayele ukubonana naye ntambama. Ugogo umshiyeni, ngisho ukuthi kade umshiya ugogo ntambama kukhanya ugesi. Aphisa ukuchama ayichamele lapha omela amanzi aza ukuthi qho. Ya ngake ngafonelwa vele nakamakhelwane nje before futhi nje kuze kwenzeke lesi sigameko lesakho. Bake bangifonela kamakhelwane bangitshela ukuthi ugogo akazi adle imini yonke. Angazi uba ubefikile Ayingeke wenza kube worse ekhaya. Like seriously. Ngimshiye nomuntu. Only to find ukubo kaMfana. Mina ngithibelana nonqobane wakho. Usekumoshela into eziningi kakhulu. Ngoba ngize la ingakho ukuthi ngizoxolisa, sengixolisela wonke amaphutha ami. Uyaxolisa, okubalekile uyaxolisa. Angisemncane kodwa manje ngiyabona ukuthi wawumncane ngo-2024. yebo bengimncane. So manje ngiyabona ukuthi kahle kahle kumele ngabe izinto nama ngisakwazi ukubuyisela izinto emumva kodwa manje into esengayenza ukuthi ngilungise phambili nayo bhuti ngifuna ukubona ngifuna ukwenza sho ukuthi nje ngiyaphuma nakulezi zinto engizenzayo ebhedayo ngizoba nje right. Uyazi mntama ukuthi ngumuntu right just into eyenzeka nje kade kodwa ngangitshela nje ngalo nqoba wakho kodwa kangaki sikhuluma indaba yakhe lo muntu lo esikhuluma kangaki kaningi ngiyambona ukuthi kubekephi manje ngiyabona ngiyaxolisa mina ulindele ukuthi manje leyo battle yakhe iliwe mina lapha ekhaya cause mina yoshawadwa mina showcase cha mhlawumbe nje ngatholakala enye indlela yokuthi ibekwe ngoba wonke umuntu uyalenza iphutha lona iphutha likhulu kodwa futhi nakhona ukuthi nje ugogo ufuna kwazi iqiniso ukuthi wamshiya yedwa usho ugogo wayediniwe ehamba ukuthi kube lengane ayengishiyile ngedwa uyacabanga ukuleba ubona umlilo ungakwazi ukubhula ukwazi ukuhamba ukwazi ukwenza lutho ngendlela kwangahlangani ngayo senza amalungiselelo omncwabo wakhe yonke into engahlangani yonke into yayengahambiselani kwakunzima kakhulu asikho isikhathi esike sabanzima njengalesi sokushona kwakho yebo
ngizele nginey'ngane nami ngiyondla umndeni wami ngala nginabantu ebengibanakile ngala eceleni kwavele kwaqhamuka naso isifo nginabantu abadala ekhaya abakhona kodwa abangisizanga ngalutho. Eyi vele awuba owisho lutho kanti abakusizanga bazomthethiselana umntwana ukuthi wenza iphutha benganisiza ngalutho. Imfihlo phela efana nale bazomthathisa njengombulali ezuthi uyena obulela ugogo. Cause vele nje ngisho impilo ibingahlangani bebengasizi ngalutho njengoba behlala sodwa nogogo kanje nami ngibuye ngibe semathekwini ngendaba zamatoho kube uyena umuntu obhekile ekhaya bengafiki nabo bezomlekelela bengafiki bezomlekelela njengengane bayazi ukuthi bengishiye ingane yodwa angimblame kakhulu naye nokuthi aze abe no Ranger indoda yakhe emakhaya cause ubemdinga vele umuntu wazofila safety yabo njengoba bebawuthuba nogogo kuphela ekhaya. So mhlawumbe umuntu azomxoxela ukuthi mina ophipha ugogo imina wenzela ugogo ukudla kodwa ngathi ugogo usuku lonke kodwa-ke phela amaphutha ayo wenza ushilo ukuthi wayesamncane la ngo-2024. Ngiyaxolisa kakhulu bafethu nezo endlule khona uNkulunkulu uzonipha amandla nizoba right futhi. uNkulunkulu akalahlani ngiyamazi mina konke endlule kona nje nimthembe kakhulu nezo. I'm so sorry. I'm sure ngekuphinde uqoma into engasile nama drugs wayeke manje ini lento insango. Wayeke sithando sami azokwenza izinto zibe worse. Ningabatshela nje abomndeni ngoba mhlawumbe they deserve to know but ningafeel guilty kakhulu because abanisizanga ngalutho kumanje nje ubusho ukuthi useyigweletini because of izinto suzenzile ekhaya kodwa ugogo lokho afuna abakwazi and then pray. Awuvakashela inkonzo kancane uvashele noma ikuphi okukholelwa kona. I'm so sorry bhuti wami uNkulunkulu uzonipha amandla nizoba right nezo but I'm happy ukuthi usesuhlambulukile ukuthi kwenzakalani. So ngicela bandla nawo take your time musuthola isikhathi umxolele. Ngoba kusekho ukubuyisela isikhathi semali. Wena sisamatoho kwenzakalani awakatholi? No njengoba ubhuti esebenza so mangase kuthiwa kuhamba mina ekhaya so hayi ngeke kufanele usebenze. Akekho umuntu ongasala gada ekhaya. Hayi vele ugogo umgadanga ikhaya linalutho lodwa angithi ugesi uzobe ukhona ucishiwe. Akafuna amatoho usisi ukuze nibambisane wena bhuti yabo because uzoba nomthwalo ukuthi uzama umndeni wakho ngala futhi at the same time fanele usupport usisi ngala. Ngiyakuzwa lokho nje impela and anginankinga nokumsiza ingane yami. Sizanani ke kutholeni itoho bafethu ninganicela. Ukuthola itoho uzokusiza uthi uyimeli. Ukade ekhaya ungenamali ulikada kanjani ngoba phela uzoba umthwalo kulo suke kufanele udle nawe uzodlani. Ukuthi kwesinye isikhathi akuphephile because kuyaqekezwa kwenziwa yonke lento. Hayi awufuni wena ukusebenza. No ngizosebenza. Angikuzwa. Wasubala into ey'ngaka ugogo eshonile ngephutha lakho ungishiye nekhandlela. Wawukwazi ukushiya ugogo nekhandlela yohlala nomfana usunqena ukushiya umuzi wodwa uhamba ufuna umsebenzi ukade manje ekhaya. Hayi akugadanga muntu. Akho muntu. Hawu ningathola ngisho nomba ahlala ekhaya mekuthi nifuna gadwa ikhaya bafethu umsebenzi kodwa ngicathi wona umuntu ozomsiza. Kodwa sifuna siqale silungise le ndaba le family meeting. Akulungiswe i-family meeting I'm with you. Uma ukuthi niyahlulekana ngimeme mina ngisho amakhamera angekho. Ngiyayithemba lapha ukuthi silungise ngeke ngisamgxeka usisi kodwa sizozama ukuthi sibambisane sibone ukuthi ke kanjani phambili. But as for usisi ukuthi athole itoho akalithole oyitoho lento izomenza sajola azabe nengane. Ungasebenzi ongabi busy kwenzani ukuthi ngathi ungajola. And the next thing nakamabhoyisa ingane ke. Yabo nje behlele ekhaya uzobhoreka uzophinda athole omunye usigantsonto lo ayena eqaleni. Emva kwalokho lo muzi athi unqena ukushiya wodwa uzogcinilala nabo bafana lapha endlini eyodwa. Akabe busy akafunde akasebenza akusiza. Akwazi ukuzondla nawe bhuti wami uzoba right muswazi usiyakwazi ukuyinakekela. Sithembe kanjalo impela. Mhlawumbe nokuthi ageze inhliziyo yakhe yabo avele emethola itoho akhokhisa izikweletu zongcwaba ugogo ngephuthe lenziwe yena esamncane. Uzogezeka nawe uzoyixolela ukuthi at least gogo ngangcwabaki ngazama ukuthi ngilungise lokho engakwenza kwaba umthwalo kubhuti wami. Because awumbulalanga ugogo angifuni ifake ikhanda lakho ezwa leyo nto. Wenza iphutha washiya ugogo okwenzeka wena wawungekho khona awukwenzanga ngokwenhloso. You are not a murderer, okay? Awuzama ngisho nokuzama ugogo umthanda umnakekele. So unfortunate at that time njengengane nawe muhamba uye bafaneni wonke umuntu meyingane uyaba busy
singamjaji phela ugele. ya umjaji Kuwukuthi ngalesa sikhathi nje kwenzeka umuntu oronke. ngiyabonga nokuthi akwazi ukuthi ayikhulume Iqiniso. lento efana nekhuluma manje because idinga isibindi impela into kanjalo 100%. nami kube yimina ngazi nami ukuthi ngabe Kabuyenza kanjani? Exactly my point. Ngiyabonga nje. You are brave. Naka Black Life yo. Siyabonga, sis, Ngeze ukuthi ngathi ukhona umthwalo Umthwalo. osukile. Yeah. Siyabonga nathi ngokusithemba la vezo. Yebo. Okunye nokunye kusho uMagasela vele uMagasela uhlezi ekhuluma umuntu omdala. Akushaye lapha nalapha kodwa egcineni uzohlezi ngikuprotect. Ngenalento ekuthiwa yini i-tough love. Ngiyakushaya kodwa ngibe ngizama ukuthi ngikukhombise ukuthi ngiyakuthanda. Anyways, imbukelo Black Life ngicela ukuzwa ngawe kuma comment ukuthi yena wena kuthini uphawula kwakho kulolu daba la sis. Mina umlangeni Magasela olwami uyami indlela yaphela la ekhaya siphinde sibonane ngokuzayo sengiyahamba bafethu. Ngimthanda kakhulu, ngimthanda ibhadi, ngimthanda ngothando lwaka love. uNkulunkulu abenana mouth. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Black